sikhona lana eBRT kuwona ama-quarter finals lapho okuzodlala khona Karasi egqoke lona ijezi elimhlophe izodlala nayo Soweto Stars egqoke lona ijezi eliyelo. Siyabona nakuba yababala nazi izinto zayenzakala nani lasuka lahlala nayi manje Soweto Stars nayi Soweto Stars Karas nayi Karas wabusa wasebenza unozinti sebenzile unozinti wayo Soweto Stars njengoba namanje uzoba yona corner kick hiyayo Soweto Stars khona bayilethile khona abazoyilanda mina angazi iliphi iqembu elilethile njengoba kuyiyona ikhona kick yayo Karas. Awudisibone bazonsana uzobafuna ngamakhanda uzoyenzani wabafuna ngamakhanda phumela ngaphandle vote sebenza umdlali wayo Soweto Stars saseyona corner kick yayo iKarasi ngenxa yokuthi kunamanzi they had to change ikhona kick baye lapho onganamanzi. Umela understand esilapho ekhaya ukuthi inkundla ayikho kahle ningathi ibhola liphumele ngale ikhona kick bayikahlelela ngale. Asiboneni uzoyenzani ubafuna ngamakhanda awusibona Karas ngekhanda phezulu kwamabhali phezulu iyahlasela iKarasi ithi siyayifuna dala sidlala dala sikhona lana kwamahlobo njengoba sikhona lana eBRT Meadowlands Zone 9. We had to move to this soccer field because Meadowlands Zone 9 is wet, is unplayable. Njengoba namanje sibona Karas nayi Karas beautiful touches sebenza umdlali wayo Soweto Stars ababaziyo ababalandelayo bantu abafana baseSotra. Awudisibona bathumela phambili ubafuna ngamakhanda akunamuntu phambili awudisibona uzowenzani umdlali wayo Karas nayi Karas khiphela ngaphandle okuzoba yona i-throwing yayo Soweto Stars. Awudisibona yenzani sebenza umdlali wayo Soweto Stars nayi Soweto Stars awudisibone uzoyenzani umdlali wayo Soweto Stars. Awudisibone ababalandelayo ababathandayo bathi amaSotra thumela phambili. Awudisibone wenzani sahlehlela emuva thumela phambili ubafuna ngamakhanda awudisibone bayenzani ngamakhanda sebenza umdlali wayo iKarasi bayahlasela baya phambili. Awudisibone iSoweto Stars nayi Soweto Stars beautiful touches from Soweto Stars nayi Karas awudisibone yenzani Karas nayi Karas iyahlasela iwushintsha kahle umdlali Karas nayi Karas kusaseyona iKaras thumela phezulu iKaras. Awudisibone uzenzani umdlali faka phakathi eboxini umdlali wayo iKaras lamba lodwa akunamuntu uzamile ngoba wazi ukuthi kungayenzakalani maybe kangahle lingene phakathi asazi. Awudisibone lo mdlali awudisibone wenzani unozinto wayo Soweto Stars nayi Soweto Stars thumela phambili Soweto Stars awudibona ngamakhanda iKaras nayi Karas laphumela ngaphandle kuzoba yona i-throwing yayo Soweto Stars.
ayahlasela lamaqembu engilibona kakhulu liya phambili iyona iKaraso kwamanje nayi Soweto Stars khona umdlali abamdlale kabuhlungwana wayiKarasa waphakama bongasiyona ingozi enkulu kakhulu ngoba ngithanda ukubona abadlali belimala siyabadinga labadlali kuyona i-national team nakuwona amaqembu amakhulu walifaka phakathi eboxini wafuna amakhanda usebenza umdlali wayo Karasa nayi Soweto Karasa nayi Karasa nayi Karasa awudisibona enzani Karasa nayi Karasa nayi yahlasela iKarasa iyaphambili iKarasa awudisibona enzani manje iKarasa ilifaka phakathi eboxini sebenza umdlali wayo Soweto Stars sebenza ngekhanda awudisibona enzani Soweto Stars thumela phambili Soweto Stars nayi Karasa wabuza awudisibone wasebenza unozinti muhle lo mdlalo ama-quarter finals wayo kwamahlobo festive games khona namhlanje okumele liwashe ijezi angazi liphi iqembu elowashe ijezi namhlanje Soweto Stars awudisibona Soweto Stars dlala kahle umdlali wayo iKarasa nayi iKarasa awudisibona yenzani iKarasa okuyona idrawini iyayo iKarasa awudisibona manje yenzani iKarasa nayi iKarasa ilifaka phakathi eboxini kusaseyona ubuza akakwazanga ukulithola Soweto thumela phambili Soweto Stars awudisibona bazonze nabadlali bayi Soweto Stars nayi Soweto Stars wadlala kahle umdlali wayi Soweto Stars baya phambili manje awudisibona bayenzani basayithunga beautiful touches from Soweto Stars aphumela ngaphandle okuzoba yona drawing yayo Karasa awudisibone bazowenzani labadlali uzobafuna ngamakhanda uzoyenzani angazi sizobona khona bayilethile khona bazoyilanda angazi mina umkhumula jezi namhlanje awudisibona nayi iKarasa elisukumisa iKarasa Soweto Stars nayi Soweto Stars shintsha kahle umdlali Soweto Stars ngekhanda Soweto Stars nayi Soweto Stars iyahlasela Soweto Stars kusaseyona Soweto Stars naye elayinini Soweto Stars bathi khona umdlali abamdlale kabi wayiKarasa okuzoba yona free kick yayiKarasa nayi iKarasa awudisibona yenzani iKarasa manje nayi iKarasa iyaphambili iKarasa iyalifuna inqaku iKarasa awudisibona yenzani manje iKarasa iphakathi eboxini sebenza umdlali wayo iSoweto Stars nekusaseyona iKarasa sebenza umdlali wayo iSoweto Stars iKarasa iyahlasela iyalifuna inqaku mangithi ngithanda ukubuka kuwona lo mdlalo Soweto Stars Karasa nayi iKarasa dlala ngebhola umdlali wayo iKarasa Soweto Stars thumela phambili yinto mele bayenze mele bayithumele phambili mabafuna amanqaku womabili lamaqembu mawafuna amanqaku mele bayisiphola phambili awudisibona manje iKarasa lamshiya okuyoba yona drawing iyayo Soweto Stars amasodra ababaziyo ababathandayo bathi sodra awudisibone Karasa nayi iKarasa awudisibone enzani iKarasa manje nayi iKarasa ilithumela phambili wawushintsha umdlalo lo mdlali awudisibone izenzani iKarasa ilifaka phakathi eboxini asibone iKarasa wabuza wasebenza unozinti wayo Soweto Stars awudisibone kusaseyona iSoweto Stars Karasa iyahlasela iKarasa iyona okwamanje eyaphambili iKarasa mangithanda ukubheka bayalifuna inqaku but we want an early goal awudisibone ngekhanda Soweto Stars
badlalela emuva iSoweto Stars na iSoweto Stars hadisibona enzani Karas nice touches from Karas na iKaras Soweto Stars nice Soweto Stars beautiful pass from Soweto Stars but offside muhlu referee uyakwazi ukubona iOffside muhlu referee uyakwazi ukubona iOffside umuhlu referee hadisibone bayaqala abalandeli ukundlula ekhamereni abayihloniphi ikamera hadisibone lo mdlalo ngoba mabuka umdlalo usekhaya ufuna ukubona umdlalo omuhle awufuni ukubona amakhanda wabantu mawubukela umdlalo webhola asuhlonipheni umdlalo webhola asihlonipheni ama rules webhola njengoba namanje sibona na Soweto Stars sebenza iKaras aphumela ngaphandle okuzoba yona khona keke iyayo Soweto Stars haba bathandayo haba balandelayo bathi abafana baseSodra hadisibone bazoyenzani ngayo lekhona keke uzobafuna ngamakhanda uzoyenzani angazi mina hadisibone uzoyenzani Karas hadisibone Karas nayi Karas hadisibone Karas sebenza umdlali wayo saseyona iKaras thiwa umdlali okuzoba yona free kick iyayo iKaras yona iKaras ehlaselayo okwamanje hadisibone wenzani basadlala emuva iKaras thumela phambili iKaras offside khona okwenzakele hadisibone uthini i-offside asiyona i-offside khona umdlalo abangamdlalanga kahle weKaras Soweto Stars ingozi into yokudlala ibhola emuva Soweto Stars nayi Soweto Stars hadisibone enzani Soweto Stars manje nayi Soweto Stars iyahlasela iyaphambili saseyona iSoweto Stars elayinini sebenza abadlali bayo iKaras hadisibone enzani iKaras muhle lo mdlalo awuzoba yona drawing yayo Soweto Stars hadisibone bazoyenzani ngalo le bhola ngoba ngeke baboni kahle abadlali bayo iSoweto Stars iqembu eliya phambili iyona iKaras iyona efuna inqaku mangithanda ukubheka okwamanje hadisibone wenzakalani manje hadisibone manje hadisibone nayi Karas iyahlasela iKaras nayi Karas iyengena iKaras you play on okuzoba ilona ibhola layo Soweto Stars muhle lo mdlalo hadisibone izoyenzani iSoweto Stars ngalo bhola lithumela phambili ubafuna ngamakhanda hadisibone iKaras nayi Karas defende kahle iKaras emuva nayi Karas iyona eyathekayo iKaras nayi Karas iya phambili iKaras awudingibona iKaras bobusa sebenza unozinti wayo Soweto Stars iyona eya phambili iSoweto Stars iyona eya phambili iKaras iya phambili iSoweto angayiboni kahle play on amatashizi waSoweto awakahlangani
Amathashizwe Soweto Stars awakahlangani iqembu eliya phambili iyona iKarasi iyona eya phambili awudisibone ezenzani Drawing ya iKarasi ofuna amakhanda usebenza umdlali wayo iSoweto Stars but free kick ya iKarasi free kick ya iKarasi muhle lo mdlalo khona abayilethile bakhona abazoyilanda mina ngazi ibapha abazoyilanda Soweto nayi Soweto Stars iyatheka manje sebenza umdlali wayo iKarasi phumela ngaphandle okuzoba yona drawing ya Soweto Stars nayi Soweto Stars awudisibona iSoweto Stars yenzani uyashisa lo mdlalo muhle lo mdlalo nangu nozinti uzwa ubuhlungu angithanda ukubona abadlali bezwa inhlungu ngoba siyabadinga labadlali sifuna ukubabona bagijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL nakuyona iNational Team ngoba simbonile lo nozinti ukade ukusave ibhola eliyingozi kakhulu uyashisa lo mdlalo muhle lo mdlalo sikhona lana eBRT Meadowlands Zone 9 lapho zenzakala khona kuona ama-quarter finals wayo kwamahlobo festive games ngiyathemba uzosukuma unozinti wayo Soweto Stars angayiboni kahle iSoweto Stars kuyona le fezafu awukabi namanqaku ndawo zombili kusaseyona nil awudisibone nangu sembona unozinti uphakeme ukwazile ukululama awudisibone manje okuzoba yilona ibhola layo ureferee wathi bafana amakube yi-fair play banikezeni lisuke khona emuva okuyilona ibhola layo Soweto Stars awudisibone njani Soweto Stars ithumela phambili Soweto Stars ngoba ngikayiboni kahle namhlanje iSoweto Stars iKarasi iyona ehlaselayo iyona efuna an early goal iKarasi awudisibone njani iKarasi ithumela phambili nayo iKarasi inkundla ikho inhle neze faka kahle phakathi eboxini akunamuntu eboxini Soweto nayi iSoweto Stars idlala emuva iyingozi into eyenzayo sebenza umdlali wayo iSoweto nayi Soweto beautiful touches from Soweto nayi Soweto Karasi thumela phambili umdlali wayo Soweto Stars awudisibone bayenzani manje Soweto Stars sebenza unozinti wayo iKarasi abayambuzi unozinti wayo iKarasi uyabona ijezi lakhe lisaselihle abakambuzi njengoba manje sibonona iKarasi nayi iKarasi awudisiboneni izoyenzani Soweto Stars nayi iKarasi iyona ehlaselayo iyona efuna an early goal mangithanda ukubheka iSoweto idlala emuva ibhola iKarasi iya phambili mayiphethe ibhola sukumisa ibhola iSoweto Stars muhle lo mdlalo
yinhle into engiyibona lana ePRT grounds Meadowlands zone 9 silana ngenxa yemvula ipitch yakwamahlobo eMeadowlands zone 10 ayidlaleki inamanzi ingako size khona lana eMeadowlands zone 9 ePRT grounds Hojabayoni ibhola layo Soweto Stars muhle lo mdlalo awudisibone uzoyenzani unozinti wayo Soweto Stars angikakayiboni iSoweto Stars ayiyi phambili sembona unozinti ulithumela phambili uthi badlali bami aniyi phambili manje mina ngizothumela phambili njoba kuyona phuma futhi okuyona drawing yayo Karas yona yaphambili Karas awuthi sibone bayenzani abadlali bayi Karas bamdlale kabi umdlali wayi Karas okuyona free kick muhle ureferee uyakwazi ukubona makunephutha akhulume ajaje ngendlela efanele yinhle into engibonayo lana kwamahlobo sikhona lana eBRT Meadowlands zone 9 walifaka phakathi eboxini sebenza unozinti wayo Soweto Stars iyahlasela iKaras okuzoba yona throwing bathi free kick yayo iSoweto Stars awudisibone manje izoyenzani iSoweto Stars idlalele emuva sebenza umdlali wayo iKaras awudisibone manje bazoyenzani abadlali bayi Karas phumela ngaphandle kuzoba yona drawing yayo awudisibone bazenzana abadlali bayi Karas nayi Karas beautiful touches awudisibone wenzani umdlali wayi Karas sebenza umdlali wayi Soweto Stars saseyona iSoweto Stars nice touches from Soweto Stars sebenza umdlali wayi Karas iKaras iyapressa iKaras is putting iSoweto Stars under pressure awudisibone namanje awudisibone awudisibone izenzani iKaras ngalo la bhola faka phakathi futhi eboxini njengoba mdlale kabi umdlali wayo iKaras njengoba mdlale kabi awudisibone ukuthi bazowenzani ngale free kick iKaras iyahlasela is putting pressure kuyona Soweto Stars awudisibone izoyenzani iKaras ngayo le free kick awudisibone izoyenzani iKaras ilifaka phakathi eboxini bafuneka amakhanda eceleni kwepani goal kick yayo Soweto Stars awudisibone yenzani iSoweto Stars nayo iSoweto Stars manje Soweto Stars uyasiphasa umdlali wayo Soweto Stars sebenza umdlali wayo iKaras nayo iKaras idlala emuva iKaras nayo iKaras yona iKaras awudisibone yenzani manje iKaras nayo iKaras khiphela ngaphandle kuzoba yona drawing yayo Soweto Stars bahlela abadlali bayo Soweto Stars bayaya manje mangithi ngithanda ukubabheka bayaya manje phambili ngoba iKaras ehlaselayo Soweto Stars awudisibone yenzani Soweto Stars nayo Soweto Stars wabuza Soweto
kusaseyona iSoweto Stars. Soweto Stars wadiwa khona umdlali Soweto Stars nazo Soweto Stars wabuza sebenza umdlali wayo iKaras. Soweto Stars phumela ngaphandle kuzoba yona drawing hiyayo Karas. Bahla abadlali bayo iKaras baya attacker baya phambili bathi siyalifuna inqaku siyalifuna inqaku iningi 150,000 njengoba mina ngisho ngithi bakhona abayilethile bakhona abayilandile njengoba namanje kuyona i-free kick hiyayo iKaras. Hadisibona bazonzani ngala free kick. Nalo balifaka phakathi eboxini. Nala boxini hadisibona benzani ngayo. Hadisibona yenzani. Hadisibona kusaseyona iKaras. Bathi offside. Hokuyoba yilona ibhola layo Soweto Stars. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Drawing hiyayo iSoweto Stars. Hadisibone izonzani iSoweto Stars. Angayiboni kahle iSoweto Stars. iKaras eyaphambili. iKaras efuna inqaku. Hadisibone iKaras yenzani? Kathathu uyabuza wasebenza umdlali wayo Soweto Stars. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Kuhle lana eMidlands Zone 9 BRT Grounds. Hadisibone thiwa khona umdlali abamdlale kabi. Thiwa khona umdlali abamdlale kabi wa iKaras. Muhle ureferee uyakwazi ukubona makukhona into engekho kahle. Sewabona ama-paramedics ayangena enkundleni okuyinto enhle ukuthi sibona wona ama-paramedics. Hadisibone ukuthi bazoyenzani ngalo lebhola. Hadisibone angijabuli mangibona umdlali alele phansi. Angijabuli. Angijabuli. Angijabuli neze. Hadisibone manje. Njengoba namanje okuzoba yona free kick hiyayo Karas. Hadisibone izonzani iKaras. Faka abantu bafuna amakhanda phakathi uwane Karas enele Soweto Stars. Angayiboni iSoweto Stars ayiyi phambili iSoweto Stars idlalela emuva. Abadlali abaya phambili ngiye ngasho ngathi Karas yibona abangahle bathole an early goal. Nakusibonile bayitholile an early goal. Hadisibone manje njengoba namanje kuyi-1 Karas nele Soweto Stars. Hadisibone manje na umdlalo na Hadisibone iSoweto na iSoweto thumela phambili iSoweto Karas. Hadisibone iKaras izoyenzani iKaras? Iyahlasela iKaras iya phambili. Angayiboni iSoweto namhlanje. Angazi kwenzakalani ngeSoweto. Hayiyi phambili. Iqembu eliya phambili iyona iKaras. Yibona abahamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni. Hadisibone yenzani iKaras? Ibona laphumela ngaphandle okusaseyona drawing yayo iKaras. Hadisibone yenzani iKaras? Nayo iKaras
sebenza umdlali wayiSoweto ngekhanda nayi iKarasi akekho umdlali weSoweto phambili bonke basemuva mina ngokwazi kwami bathi the best way to defend is to attack, but what I'm seeing today I don't see Soweto Stars doing that. They always defending. There are many at the back. How this one manje Karasi. Nayi Karasi yahlasela iKarasi. Nayi Karasi. Iyahlasela wasebenza unozinti wayo Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. How this one Soweto Stars. Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. How this one enzani Soweto Stars manje? Nayi Soweto Stars. Nayi Soweto Stars. Sebenza umdlali wayiKarasi. How this one Karasi. Yeah, right, yeah. Sazani Soweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Hamba lodwa ibhola. Abekho abadlali beSoweto phambili. Bonke basemuva bayadefenda. Angazi ingani badefenda. Angazi nayi iKarasi isaya phambili ihamba ngenqawe lilodwa phambili kodwa isa attack iKarasi. They want more goals iKarasi bangithanda ukubheka. Sebalekana umdlalo wayiSoweto. Phumela ngaphandle uzoba yona throwing ya iKarasi. iKarasi iya attack. iKarasi ithi siyayifuna. How this one is on Zani Karasi ngalo la bhola. How this one is on Zani Karasi. Nayi iKarasi manje. Karasi. Nayi iKarasi. Ngesithanda iKarasi. Iyahlasela ifaka phakathi eboxini iKarasi. Sebenza umdlali wayiSoweto. But offside. Offside. Okuzoba yilona ibhola layo. Soweto Stars. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. How this one ukuthi uzonzana umdlali wayo. Soweto Stars. How this one uzonzana umdlali wayo. Thumela phambili umdlali wayiSoweto Stars. Ngamakhanda. Karasi. Nayi Karasi. Iya phambili Karasi. Karasi iya phambili. Nayi Karasi. Nayi Karasi. Sebenza umdlali wayiSoweto. Nayi set bathi playoni Soweto. Kathathu uyasiphasa. Usawusa uyu umdlali wayo weSoweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Kusaseyona iSoweto. Adisibonenzani iSoweto. Nayi Soweto. Adisibona ngesithande. Walifaka phakathi eboxini wafuna ngamakhanda. Sebenza iKarasi. Sebenza iKarasi. Sebenza iKarasi. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Adisibona iSoweto. Nayi Soweto manje. Nayi yahlasela iSoweto. Nayi Soweto. yiSoweto. Adisibona iSoweto. Soweto. Soweto. Adisibona bayenzani labadlali. Sebenza umdlali wayiSoweto. Karasi. Nayi Karasi. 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 Iyahlasela iKarasi. Iyahlasela iKarasi. Ihlala phambili iKarasi. Beautiful touches from Karasi. Sebenza umdlali wayo Soweto. Soweto. Kuthiwa khona umdlalo nimdlale kabi. How this bone manje bazwenzani ngayo le free kick. How this bone manje bazwenzani ngayo le free kick. Abadlali bayiSoweto angababoni. Abadlali bayiSoweto angababoni. Abayi phambili. How this bone manje Karasi. iKarasi yona ehlaselayo iKarasi. Iyawafuna amanqaku iKarasi. Ihamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni. Kodwa basahlasela. Nayi iKarasi. Nayi beautiful touches from Karasi. Nayi iKarasi. Wabusa. Asebenza unozinti. Saseyona iKarasi. How this bone iKarasi.
bamdlale kabi umdlali wayo iKaras. iKaras iyona ehlaselayo, iyona ehlaselayo iKaras. Awudisibone uzwe ubuhlungu umdlali wayo iKaras. Asithandi ukubona abadlali bezwa ubuhlungu. Sifuna ukubona abadlali badlala enkundleni bangezwa inhlungu. Siyabona namanje ukhona umdlali wayo Soweto Stars ozwe ubuhlungu. Siyabona bayangena bosizo lokuqala. Nangu nomuntu wayo paramedics ungenile uzosiza ngoba unolwazi lomdlali makalimele iparamedics ukuthi kumele ukuthi amsize kanjani. Kuhle masibona qualified paramedics basiza bona abadlali, okuyinto enhle kakhulu. Singaboni ama-coach angena enkundleni ayosiza abadlali. Makuba nemidlalo efana nalena kumele ku-organizwe qualified paramedics bakwazi ukusiza abadlali ngoba they are qualified. Bayazi umdlali makalimele ngalendlela kumele ukuthi bamsize kanjani. Njengoba namanje sibona okuyi-free kick hiyayo iKaras. Hodisibone izwenzani iKaras. Hodisibone isikhathi sama-set piece manje. Hodisibone uzwenzani uzobuza wabuza eqeleni kwebhali. Uzamile okuyinto enhle. Kumele uzame ukubuza ngoba wazi ukuthi ungahle uyithole inqaku. Hodisibone half time. Half time manje okuyinto enhle kakhulu. Awudisibone njengoba kuyi half time. Awudisibone ukuthi kwenzakalani. Awudisibone njengoba kuyi half time. Siyabona abadlali naba basenkundleni banayo i-team talk. Bayakhuluma before bakhuluma nawo ama-coach. Bayakhuluma okuyinto enhle ukuthi abadlali bakhulume kuyibo bodwa abadlali njengoba nanka amasupporter aphume ngobuningi athe siyayilandela le midlalo njengoba namanje sibona kuyona i-half time. Muhle lo mdlalo lapho khona iKaras ihamba ngegoli elilodwa eqandeni. Iyona iKaras beyiya phambili njengoba nibabona abalandeli baphume ngobuningi. Ngiyayithanda into engiyibonayo eMidlands. Izakhamuzi zaseMidlands ziyayilandela imidlalo yebhola khona lana kwaMahlobo. Noma bathi kuyiwaphi bayalandela. Nazi iponza zisasekhona njengoba nabantu nibabona nabaya nayi MTN ikhona. Ngiyasithanda islogan sabo sikhuluma iqiniso. Everywhere you go is what they are doing. They always follow kwaMahlobo Games. Okuyinto enhle kakhulu enziwa yona iMTN. Hollywood Bet ithi ngkhona lana eBRT Grounds eMidlands Zone 9. Ngiyayilandela le midlalo, ngiyabheja ngayo le midlalo ngoba ngiyazi ukuthi labadlali kusasa sizobabona basemaqembini amakhulu. Masithi siyabuka futhi nayi iGauteng Department isasekhona. Okuyinto enhle kakhulu ukuthi iGauteng ibe khona ukuxhasa lona ibhola to unearth italente lalana eSoweto ngoba idepartment mayikhona zonke izinto zizohamba kahle. Isikhona so mangithanda ukubuka sisasekhona sinikeza abafana
i-energy okuyinto enhle kakhulu ngoba bayayidinga i-energy especially manje bayidinga kakhulu i-energy njengoba sazi nasi islogan sabo siyasho real energy engizonikeza umzawa wami eze ngalo ulimi likaGeorge. As you can see, Score Energy is still here with us, even though we moved grounds from Kwamashobo to BRT grounds in Middleland Zone 9. They are supplying the energy drinks for this tournament, and they help give players energy during halftime to come back and score some more goals. As you can also see, the Department of Gauteng is also still here helping fund these small development games, and it really shows that they are supporting these small games, and they help empower other kids to get off the streets and come and watch their future idols competing in their local neighborhoods. As you can also see, Hollywood Bets is still here, and they're helping fund small development things. They help fund small development tournaments like this, and if you are really lucky, you can make some quick cash on the side. And as you can also see, MTN everywhere you go, and it is everywhere you go. As you know that we've moved ground from Kwamashobo, now we're here by BRT's Middleland Zone 9, and just like MTN everywhere you go, also Champion Circuit is everywhere you go. Champion Circuit is everywhere you go. No matter where you are, in the hospital, in the taxi, in the train, at home, Champion Circuit will be there. And please make sure to like and subscribe and turn on notifications, because we are trying to do bigger and better things with this channel. And when you see that you like and subscribe, we know that you want to see more content like this. Niyamuzwa umzawa wami ngingazi ukuthi ukhona ubaba engakhuluma naye oyisapota asitshela ukuthi kunjani lana wamahlobo eBRT. Ukhona ubaba engakhuluma naye nje angitshele ukuthi kunjani kwamahlobo. Khona ubaba engakhuluma naye, angabona ubaba engakhuluma naye. Ngizwe ukuthi uthini ubaba. Ngifuna ubaba nje engakhuluma naye angitshele ukuthi yena uyibona injani le midlalo. Awuthi ngizwe ubaba ukuthi uthini. Akekho ubaba ufuna ukukhuluma nami, bayasaba bathi hayi le meshi itight. Ngifuna ubaba engakhuluma naye angitshele nje ukuthi le midlalo injani. Akekho manje ubaba ufuna ukukhuluma nami, ngingazi ukuthi ukhona ubaba ongakhuluma nami angitshele. Angazi mina ngisasho ngithi bakhona abayilethile, bakhona bazoyilanda. Angazi mina ukuthi liphi iqembu elilethile elizoyilanda phakathi kwawo lamaqembu. Engikwaziyo iqembu elihamba phambili iyona iKarasi ngegoli elilodwa eqandeni. iKarasi first half yibona kade ba-attacker, i-ball position ngingayinikeza yona iKarasi ngoba mayiphethe ibhola beyiya phambili. iSoweto angibonanga kahle neze, angibonanga neze iSoweto, angibonanga neze iSoweto, azange ngibone neze second half. Maybe first half, maybe second half sizoyibona iza ngamandla. Asazi thina, engakusho mina ngathi khona abayilethile, khona abazoyilanda ngoba iningi lemali. First prize 150,000,
iningi leyo mali, iningi kakhulu. Yinhle into yenziwa iwona kwamahlobo organizers ukuletha imidlalo emihle kangaka ngama festive eSoweto. Wona umdlalo osele eSouth Africa ngawo ama festive games ukhomba ukuthi eSoweto ibhola bayalithanda, bayalandela ngaso sonke isikhathi. Njengoba namanje siyawabona ama reserves wawo amaqembu njengoba kuyona i-half time. Adlala ngalo ibhola lapha. Ababizanga ngoba angeke ubize umdlalo ongazange adlale. Angeke ukhulume nomdlali ongazange adlale. Njengoba namanje esizoya kuyona i-second half iyawo nomdlalo. Siyazi nge-half time abalandeli bayangena enkundleni, kodwa makudlala umdlalo siyaqela masilandeleni umthetho we-International Football Association okuyiyona. Siyabona Soweto seyisenkundleni iSoweto. Awusibone kuzoyenzakalani kuyona i-second half lapho khona iKarasi ihamba negoli elilodwa eqandeni. Karasi iyona ehlaselayo, sibonile first half iKarasi iyona ehlaselayo, iyona eya phambili iKarasi. Hamba ngegoli elilodwa eqandeni iKarasi, ilandele emuva iSoweto Stars. Khona bayilethile, khona bazoyilanda. Samelona siyababona abadlali bayo iKarasi bayangena enkundleni manje. Naba abadlali bayo iKarasi bayangena. Siyazi ukuthi nalesikhathi abalandeli bayangena, kodwa umdlalo sozoqala. Siyathemba ukuthi umdlalo mozoqala abalandeli bazolandela umthetho we-South African Football Association, angeke babe senkundleni. Hawusibone manje. Hawusibone sozoqala manje umdlalo, i-second half yawo lo mdlalo. Lapho kudlala khona iKarasi idlala nayo Soweto Stars. iKarasi ihamba ngegoli elilodwa eqandeni. Hawusibone izoyenzani iKarasi ngalo le bhola. Nayi iKarasi lasuka lahlala. Nayi iKarasi. Nayi iKarasi. Nayi iKarasi. Offside. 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 Alright. Muhle lo mdlalo eBRT. Njengoba namanje sibona okuyilona ibhola layo Soweto Stars. Muhle lo mdlalo lapho khona iKarasi hamba ngegoli elilodwa eqandeni kuyona second half kwama quarter final.
Awuthi sibone yenzani manje iKarasi. Iqina lapha iqina qala lapha iqine khona iKarasi. Isaya phambili. Hiya wafuna manqaku iKarasi. Nayi Soweto. Karasi. Soweto. Nayi Soweto. Phumela ngaphandle ibhola. Okuzoba yona throwing yayo iKarasi. Awuthi sibone izowenzani iKarasi ngalo le bhola. Awuthi sibone izowenzani iKarasi ngalo le bhola. Thumela emuva iKarasi. Awuthi sibone iKarasi izowenzani ngoba iKarasi iyaphambili ngabhola ngaso sonke isikhathi. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Iyahlasela manje Soweto. Badlalela ibhola emuva balise emuva ibhola habe Soweto. Nayi Soweto. Iyahlasela ilifaka phakathi eboxini. Awuthi offside. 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 Awuthi sibone manje. Awuthi sibone manje. Ukuthi izowenzani iKarasi ngalo le bhola. Awuthi sibone manje nayi iKarasi. Sebenza Soweto ngekhanda. Nayi iKarasi ngekhanda. Soweto. Sebenza uNozinti. Wayo iKarasi. Sebenzile uNozinti. Sebenzile uNozinti. Nayi Soweto. iKarasi iyahlasela iKarasi. Iyahlasela iKarasi. Iqinele. Awuthi sibone yenzani manje Soweto. Nayi Soweto. Karasi. Nayi Karasi. Nayi Karasi. Nayi Karasi. Saseyona iKarasi. Awuthi sibone yenzani iKarasi. Ilithumela phambili iKarasi. Yinto kade bayenza first half iKarasi. Nayi iKarasi. Nayi iKarasi. Saseyona iKarasi. Beautiful touches from Karasi. Nayi iKarasi. Ilithumela phambili iKarasi. Saseyona iKarasi. iSoweto isa defender. Awuthi ngibona iKarasi. Bamdlale kabi umdlali wayo. Phanti kuzoba yilona ibhola layo Soweto Stars. Awuthi sibone izowenzani iSoweto Stars ngano le bhola. Awuthi sibone. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Awuthi sibone izowenzani iSoweto. Thumela phambili iSoweto. Ibafuna ngamakhanda. Sebenza umdlali wayo Karasi. Nayi Soweto. Nayi Soweto ngesithando iSoweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Iya emuva iSoweto. Iya emuva iSoweto. Idlala ngathi iyalida iSoweto. Ayiyi phambili iSoweto. Nayi Soweto manje iyahlasela. Nayi Soweto iyahlasela manje. Awuthi sibone yenzani manje Soweto. Nayi Soweto iyabuza. Uyabuza. Uyabuza. Sebenza umdlali wayo iKarasi. Soweto. Soweto. Sebenza uNozinti wayo iKarasi. Sebenzile uNozinti. Muhle lo Nozinti wayo iKarasi. Usebenzile uNozinti. Naba balandeli sebasenkundleni manje. Bangena enkundleni abalandeli asikwazi ukunibonisa ukuthi ukwenzakaleni. Asibonanga ukuthi ukwenzakaleni. Abalandeli bangena enkundleni abawuhloniphi umthetho webhola. Mele bawuhloniphe umthetho webhola ngoba sibonanga ukuthi ukwenzakaleni ngoba abalandeli kade basenkundleni. Yingakho sisho sithi akumelanga abalandeli bangene enkundleni ngoba asikwazi ukubona ukuthi kwenzakalani. Asikwazanga ukubona. Awuthi sibone manje njengoba okuzoba yona i-free kick. Free kick yayo iSoweto. Awuthi sibone izowenzani iSoweto. Ngathi abalandeli nabo bafuna ukuyokhahlela bangena enkundleni mangithi ngithanda ukubheka nabo bafuna ukudlala bafuna ukufaka ibhola phakathi umthetho abawazi bayitshela ukuthi angeke size sizwe
ngeke baze basitshele yithina esilandela ibhola ongasiyona into enhle ngoba namanje azange sibone ukuthi kwenzakalani ingakho nabantwana bazongena enkundleni ngoba babona abantu abadala bangena enkundleni namanje awudisibone uzwenzana umdlali uwayo Soweto Stars ngayo le free kick awudisibone uzwenzani ngayo le free kick uzobuza wabuza phezulu kwamapali uzamile umdlali wayo Soweto Stars Okuyona ibhola layo Soweto Stars. How does one is on the Soweto Stars? Nice Soweto Stars. Nice Soweto Stars. Nice Soweto Stars. Soweto Stars. Hadisbona manje yenzani Karas. Hadisbona sport, hadisbona manje Soweto. Nayi Karas. Bahla abadlali beKaras ngaso sonke isikhathi. Baya phambili. Njengoba sibabona namanje baya attacker. Nayi Karas. Yiyo phethe ibhola. Phumela ngaphandle. Okuzoba i-throw-in yayo Soweto Stars. Hadisbona manje yenzani nayi Karas. IKaras iyona ehlaselayo. Karas iyalifuna i-second goal mangithanda ukubheka iyona yaphambili iKaras. Karas iyahlasela iKaras. Beautiful touches from kuyona iKaras. Sebenza umdlalo wayo Soweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Thumela phambili Soweto. Awudisibona yenzani Soweto. Nayi into engishoyo. Abadlali amasupporter asenkundleni ongasiyinto enhle angazi amasupporter ingani angawazi umthetho amasupporter abawazi umthetho amasupporter abawazi umthetho amasupporter oh bayenza ngamabomu asazi Ipola lizophuma la bese niyakhuluma mthotha mboni. Sebenzi Karas. Khipha endaweni eyingozi. Khipha endaweni eyingozi. Awudisibone. Yenzani manje Soweto. Nayi Soweto. Thumela phambili. Awudisibone. Sebenza umdlali wayo iKaras. Karas ihamba ngegoli elilodwa eqandeni njengoba sibona ihlasela manje. Nayi yaphambili Karas. Nayi Karas. Badisha imoto wabuza. Phezulu kwamapali. Iyahlasela iKaras. Hadisbani Soweto. Nayi Soweto. Thumela phambili Soweto. Nayi Soweto. Sebenza umdlalo wayo iKaras. Okuyoba throw-in yayo Soweto. Nayi Soweto manje. Iya phambili. Khipha umdlali wayo Karas. Safety first. Abafuni ingozi, abafuni amanzi angene ekhaya. Awafuni amanzi angene endlini. Abadlali bayo iKaras. Awudisibona manje nayi Soweto. Karas. Dlala ngabo umdlali wayo iKaras.
okuyoba yona free kick iyayo iKarase. Awudisibone uzoyenzani umdlali wayo iKarase. Awudisibone uzoyenzani umdlali wayo. Thumela phambili uzoyenzani, thumela phambili into bayenzayo iKarase. Ingako banenqaku iKarase ngoba baya phambili. Nayi iKarase, thumela phambili iKarase. Yinhle into yenziwa iKarase. Nayi iKarase. Sebenza umdlali wayo Soweto Stars ngekhanda. Awudisibone Soweto Stars. Soweto Stars. Nayi sebenza umdlali wayo Karase. Karase. Bayithunga emuva manje iKarase. Bawushintsha kahle umdlalo. Phumela ngaphandle ibhola kuzobayana throw in iya iKarase. Uyashisa lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Mawungekho kamahlobo uyaphuthelwa. Nge-12 zikaJanuwari okuyobe kuwama-finali. Asazi liphi iqembu elofinyelela kuwona ama-finali. Awudisibone manje njengoba kuyi-free kick yayo iKarase. Awudisibone izenzani ngalo le bhola. Thumela phambili. Awudisibone wafuna amakhanda wasebenza umdlali wayo. Awudisibone iKarase. Thumela phambili iKarase. Sebenza ngekhanda. Karase. Ya-attack iKarase. Sebenza unozinti wayo Soweto Stars. Sebenza i-overtime unozinti wayo iSoweto. Ukuyona i-overtime ngoba iKarase iya-attack ngaso sonke isikhathi. Iya-attack iKarase. Bheka abalandeli basenkundleni. Bheka umlandeli usenkundleni. Akawazi umthetho. Akawazi umthetho. Ayikho inhle into esibonayo eyenziwa abalandeli. Awudisibone namanje Soweto. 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 Nayi Soweto. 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 Nayi Soweto manje. Awudisibone badlalela emuva iSoweto. Sebenza ngekhanda umdlalo wayo iKarase. Karase. Thumela phambili iKarase. Nayi iKarase. Karase. Nayi iKarase. Shintsha kahle iKarase. Nayi iKarase. Saseyona iKarase. Saseyona thumela phambili iKarase. Into bayenzayo iKarase. Ingako banenqaku iKarase. Ilithumela phambili ibhola. Nayi iKarase iya-attack. Nayi iKarase. Soweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Soweto. Awudisibone yenzani iSoweto. Sebenza umdlali wayo iKarase. Sebenzile unozinti ngoba bokuyona i-back pass. Bokuyi-back pass. Usebenzile unozinti lapha. Nawu lapho ka. Bola. Nawu abantu bakhe. Wena bola naliphuma la bese niyakhuluma ukuthi ibhola. Awudisibone nabo abalandeli bangena enkundleni. Abalandeli bangena enkundleni namhlanje. Angazi yingani bangena enkundleni. Umthetho webhola abawazi. Awudisibone nangu unozinti wayo Soweto Stars. Unozinti wayo Karase. Uzwe ubuhlungu. Siyawabona ama-paramedics. Abantu abaqualified ukusiza abadlali. Kuhle masibona qualified paramedics. Kungangeni ama-coach enkundleni ayosiza abadlali. Kungangeni ama-supporter bayosiza abadlali. Kungene qualified paramedics bakwazi ukusiza abadlali. Njengoba namanye simbona unozinti. Angijabuli mangibona umdlali alimele ngoba siyabadinga
labadlali yibona abazogijimela amaqembu amakhulu yibona abazosirepresenta ku our national team kuyona ibafana bafana hadisibone iKarasi izoyenzani ngalo lebhola yalithumela phambili ubafuna ngamakhanda sebenza ngamakhanda hadisibone Soweto Stars nayi Soweto Stars phumela ngaphandle ibhola throwing yayo Soweto Stars hadisibone Soweto Stars izonzani ngale bhola nayi Soweto Stars angayiboni nesa iSoweto Stars ayikho kulomdlalo iSoweto Stars okuyoba ilona ibhola layo iSoweto Stars ngoba ibhola la iSoweto Stars thumela phambili sebenza abadlali bayo iKarasi Soweto Stars hadi wabuza sebenza deflection sebenza umdlali wayo iKarasi sebenzile okuyona corner kick yayo Soweto Stars hadisiboneni izoyenzani iSoweto Stars ngayo le corner kick uzobafuna ngamakhanda uzoyenzani angazi mina hadisiboneni uzoyenzani ubafuna ngamakhanda hadisibone phezulu kwamapale phumela ngaphandle ibhola wenzani umdlali wayo Soweto Stars uzotholisa ikhadi unnecessary ngoba ureferee besekajajile kumele babafundise abadlali umthetho ukuthi ureferee masekajajile ungasayenzi lutho mamela ureferee Karasi phambili hadisibone iKarasi yenzani manje Soweto Karasi ngekhanda nayi iKarasi Soweto thumela phambili iKarasi Soweto nayi Soweto asiboni abalandeli basenkundleni uyababona ke manje bayakhala wazi bakhalelani ngoba baphakathi enkundleni Karasi nayi iKarasi iyahlasela iKarasi abalandeli bangena enkundleni hadisibone nayi Soweto hadisibone yenzani Soweto manje sebenza umdlali wayo iKarasi bahlela abadlali wamjika kahle bahlela abadlali beKarasi bayazana bayayazi into abayenzayo Karasi bathi play yone sebenza thiwa ilona ibhola layo Soweto Stars muhle lo mdlalo wane Karasi nili Soweto Stars hadisibone izonzani ubafuna ngamakhanda phumela ngaphandle hadisibone uzoyenzani unozindi wayo iKarasi njengoba kuyona goal kick yayo iKarasi hadisibone sebenza ngamakhanda phumela ngaphandle okuzoba yona throw in nayi Soweto hadisibone yenzani Soweto manje nayi Soweto hadisibone ifaka phakathi eboxini bawufuna ngamakhanda wasebenza unozindi wayo iKarasi sebenza iKarasi yayikhiphe endaweni ebucayi throwing yayo Soweto Stars sebenza kanti umdlali wayo iKarasi thumela phambili umdlali wayo iKarasi bahlela abadlali bayo iKarasi bayaya phambili
abadlali bayo iKaras. Awudisibone manje izoyenzani iSoweto Stars. Awudisibone izoyenzani iSoweto Stars. Awudisibone phakathi eboxini ngekhanda eceleni kwebhali. Eceleni kwebhali. Awudisibone ibhola layo iSoweto Stars. Sebenza ngekhanda umdlali wayo Soweto. Oyoba yona goal kick yayo Karas. Karas yamba ngegoli elilodwa ekandeni. Ilandele emuva iSoweto Stars. Awudisibone sebenza khona umdlali wayo iKaras ophansi. Khona umdlali wayo iKaras ophansi. Awudisibone Soweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Soweto. Nayi Soweto. Beautiful touches from Guyana iSoweto. Iyahlasela manje iSoweto. Awudisibone usebenza umdlali wayo iKaras. Sebenzile umdlali wayo iKaras. Awudisibone thumela ngaphandle ibhola okuzoba yona drawing yayo iSoweto. Muhle lo mdlalo. Muhle lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Sebenza ngekhanda umdlali wayo iKaras. Sebenzile ngekhanda umdlali wayo iKaras. Hallo Soweto. Sebenza iKaras. Sebenza iKaras. Awudisibone usaseyona iSoweto. Nayi iSoweto. Awudisibone yenzani iKaras. Nayi iKaras. Asazi kwenzakaleni ngoba amasupporter asenkundleni asikwazi ukubona ukuthi kwenzakalani. Awuthi siboneni Soweto. Nayi Soweto. Sebenza iKaras. Nayi iKaras iyahlasela iKaras. Iyona efuna elinye inqaku iKaras mangithanda ukubuka. Nayi iKaras. Wabuza. Sebenza umdlali wayo iSoweto. Wasebenza umdlali wayo iSoweto. Wasebenza. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo. Khona umdlali ozwe ubuhlungu wayo iSoweto. Akukho kuhle masibona abadlali bezwa inhlungu ngoba siyabadinga labadlali emaqembini amakhulu ku-PSL. Siyabadinga kuyona i-national team yalana eSouth Africa. Awudisibone. Awudisibone izoyenzani iSoweto iKaras ngalo lebhola. Awudisibone izoyenzani iKaras ngalo lebhola. Wabuza. Sebenza unozinti wayo iSoweto. Karas yabuza futhi. Laduma. Tu Karas nele Soweto Stars. Angiboni Soweto Stars. Ayikho kulo mdlalo iSoweto Stars. Ayikho kulo mdlalo iSoweto Stars.
Karasi bahamba ngamagoli amabili eqandeni. Liyahlasela leqembu iKarasi. Iyahlasela. Iyofuna amanqaku iKarasi. iSoweto iyona esingazi ukuthi kwenzakalani na iSoweto. Awuthi sibone iSoweto yenzani, uyabuza Soweto yenzani, Soweto na yenzani. Sebenza iKarasi na iSoweto sebenza umdlali wayo iKarasi. Karasi they've mean business, but sifuna uya kuona ama-semi-finals, Awuthi sibone kusaseyona i-second half yawo lo mdlalo, ama-quarter finals, umkhumula Jersey. Awuthi sibone na iKarasi iyahlasela iKarasi. iSoweto ize kulo mdlalo idefender, iyadefenda iSoweto, ayiyi phambili, ayithumeli amabhola phambili iSoweto. iKarasi iyona eya phambili ngaso sonke isikhathi. Njengoba manje kusaseyona iKarasi. Awuthi sibone yenzani iKarasi ngalo la bhola. Na iKarasi, beautiful touch from yona iKarasi, deflection kuzoba yona corner kick iyayo Karasi. Iya attacker iKarasi. iKarasi. Awuthi sibone njengoba kuyona i-corner kick. Awuthi sibone izenzani iKarasi ngale corner kick. Izobafuna ngamakhanda. Awuthi sibone ngamakhanda. Phumela ngaphandle okuzoba yona goal kick iyayo Soweto Stars. Uyashisa lo mdlalo. Awuthi sibone manje iKarasi bamdlale kabi umdlalo wayo iKarasi, okuzoba yona free kick iyayo iKarasi. Awuthi sibone abadlali bayo iKarasi basebenzile ngawo ama-set piece, ngoba yisi isikhathi sama-set piece. Abo-coach kumele basebenze ngawo ama-set piece ukuthi abadlali mabathola amabhola endaweni efana nalena bazi ukuthi bawenzani. Wabuza phezulu kwebali cishe lingena. Bahlela abadlali bayo iKarasi, bayaya phambili, baya-attack-a labadlali, thumela phambili. Awuthi sibone yenzani manje iSoweto na iSoweto. Karasi bayazana abadlali bayo iKarasi na iKarasi sasayona sebenza umdlali wayo iSoweto na iKarasi. Beautiful touches from kuyona iKarasi na iKarasi sebenza umdlali wayo iSoweto na iSoweto iya phambili iSoweto manje. Awuthi sibone yenzani iSoweto na iSoweto na wabuza phezulu kwebhali. Into okumele iSoweto Stars bayenze mabafuna u-equalizer, ngoba iKarasi ihamba ngamagoli amabili eqandeni. Khona bayilethile, khona bazoyilanda. Mina ngezi ibaphi ngoba siyazi first prize 150,000. Iningi le mali okuyona iKarasi manje funa amakhanda. Awuthi sibone manje na iSoweto buyisele emuva iSoweto na iSoweto khiphela ngaphandle okuzoba yona ibhola layo iSoweto. Awuthi sibone izenzani iSoweto ngayo le draw wena. Awuthi sibone sebenza umdlali wayo iKarasi, beautiful touches yona iKarasi. Offside.
Hawuthi offside yayo iSoweto. Hawuthi sibone. Hawuthi sibone. Hawuthi thumela phambili. Laphumela ngaphandle. Yaphumela ngaphandle. Hawuthi sibone. Hawuthi sibone iSoweto Stars iyenzani. Hawuthi sibone ukuthi yenzani iKaras. Khiphela ngaphandle iKaras. Defende kahle. Hawuthi sibone ngamakhanda. Hawuthi sibone. Hawuthi sibone. Hawuthi sibone wenzani labadlali. Hawuthi sibone Soweto. Nayi Soweto. Nayi Soweto. Kusaseyona iSoweto namanje. Sebenza iKaras. Bathi khona umdlalo abamdlale kabi wayo iSoweto. Nangulele phansi. Okuyoba yona ifree kick yayo iSoweto. Hawuthi sibone ukuthi basebenzile ngawo ama-free kick. Hawuthi sibone. Hawuthi sibone ukuthi izowenzani iSoweto ngayo le free kick. Hawuthi sibone iSotra izoyenzani iSotra Stars ngoba ababathandayo ababalandelayo bathi Sotra Stars. Hawuthi sibone iSotra yenzani manje. Hawuthi sibone iSoweto Stars uzolifaka phakathi. Uzokuyona ifa khona. Hawuthi sibone ubafuna amakhanda. Wasebenza umdlali wayo iKaras. Buza umdlali wayo Soweto Stars. Thumela phambili umdlali wayo Karas. Hawuthi sibone yenzani iKaras ngalo le bhola. Soweto thumela phambili manje. Sebenza ikhanda umdlali wayo iKaras. Nayi iKaras. Offside. Offside. Offside yayo Soweto Stars. Muhle lo mdlalo. Hawuthi sibone izoyenzani Soweto Stars ngalo le bhola. Hawuthi sibone izoyenzani Soweto Stars. Thumela phambili Soweto Stars. Soweto Stars. Soweto Stars. Buyela move Soweto Stars. Buyela move Soweto Stars. Yahlasela manje. Nayi yaphambili Soweto Stars. Iyaphambili. Into kumele bayenze iSoweto Stars. Mabafuna inqaku. Mele baye phambili. Ngoba esikhathini esiningi baya emuva iSoweto. Angazi why iya emuva iSoweto mayiphethe ibhola. Ngoba manje basemuva ngamagoli amabili eqandeni. Kumele baye phambili kodwa ngukuboni lokho. Hawuthi sibone ngalo free kick izoyenzani iSoweto. Isikhathi sama set piece. Isikhathi sama set piece. Hawuthi sibone ukuthi bazoyenzani ngayo le set piece abadlali bayo iSoweto Stars. Ingayithola inqaku. Ingayenzani? Angazi. Hawuthi sibone. Hawuthi sibone ukuthi ingayenzani. Uzobuza umdlali wayo iSoweto wenzani? Wabuza. Sebenza abadlali bayo Karas namakhanda. Soweto sebenza umdlali wayo iKaras. Susa endaweni ebucayi. Faka phakathi Soweto ngamakhanda. Eceleni kwebhale. Eceleni kwebhale. Goal kick iyayo iKaras. iKaras ihamba ngamagoli amabili eqandeni. Khona bayilethile. Khona bazoyilanda. Angazi mina ibaphi ngoba umdlalo usadlala. Goal kick iyayo iKaras. Thumela phambili iKaras. Bafuna ngamakhanda. Hawuthi sibone sebenza ngamakhanda umdlali wayiSoweto. Nayi iSoweto. Nayi iSoweto. Nayi iSoweto. Khona kwenzakele. Waphela umdlalo lapho khona esizokhuluma nomdlali wayo iKaras
sibazwe ukuthi bazizwa kanjani ukuba kuwona ama-semi-finali ngoba bokuwumdlalo omuhle kakhulu lapho khona iKarasi yama ngamagoli amabili eqandeni. It was a beautiful match. It was entertaining and exciting. Kuhle eMidlands Zone 9 BRT Grounds. Siyazi ukuthi simuvele kuyona lenkundla ngoba liyanetha. Sizokhuluma naye manje umdlali wayo. Sizokhuluma naye umdlali wayo iKarasi. Nidlale kahle. It was a beautiful match. I just want to find out from you what the coach said. First half, you've managed to score a goal, and also second half, you've scored another goal. Sanibonani nonke emakhaya. Umdlalo right. It was a bit tense. They were good players. Number 20 and number 13. They were good players. So we tried to manage the game. We did manage the game. We scored one goal before halftime because of we wanted to score and we really need to win this match. During halftime, what the coach said to you, because when you were coming, you were still attacking. The coach said to us, we must try and be hard to them because of they're still young, and we were supposed to be strong on them and go hard to them because of they're good and young, and we managed to score another goal before the game ends. Now your team will be moving now to semi-finals. What would you say about that match that will be playing in the semi-final? Truly speaking, it's going to be a tough team because of same. They've won, and it's going to be hard for us because of they've been watching us play. We haven't seen them play, so definitely it's going to be a tough match. Yes. Right, thanks very much and all the best. Thank you. Thanks. Nizwile ngempela masikhuluma naye umdlali wayo iKarasi ujabulile uyasho ukuthi ngempela bakuwona ama-semi-finals wayo kwamahlobo festive games. See ya when you see us on Champion Circuit.